Abalandeli begcokamilisha bacela ukuthi uKhuzani axolise uLwandlunkulu kanye noNomcebo ngokubabiza ngogogo ngoba bona abakazi bembiza uSiphesihle ngogogo. Ubese phendulelwa umlandeli wakhe okuqina-ke uKhuzani ethi akasiboni isidingo sokuthi uKhuzani exolise kula mantombazane ngoba ngenkathi ejoyina uMaskandi ayazi kahle ukuthi ziningi iy'nkinga azobhekana nazo. Ngakho-ke yena akayiboni into erong eshiwo uKhuzani. Uthi axolise khohlwa mkhulu. Ayikho into ezoxoliswa uKhuzani. La mantombazane athi eqale ngena kuMaskandi. Ayazi kahle ukuthi njengoba engacula uMaskandi wona ey'faka uMaskandi ziningi iy'ngqinamba azobhekana nazo ezinye zazo lezi futhi angiyiboni nalokhu kweyisa okhuluma ngakho ngoba lento ekhulunywa uKhuzani into ehlala ikhulunywa kuMaskandi nje leyo. Usitshela wena njengalo othi uyamkhulumela okwazi ukuthuka umuntu wesifazane athi unekiwi uzozenza ngcono into ebhedayo la wena. Manje uzodlalela ikhadi lo GBV. Uyibiza ngejongo kodwa wena usuyisikhulumeli sabantu besifazane. Kahleni nama-Blue Nation, uma-Red Nation. Njengamanje isikhathi sethu sokuthi sijabule. Nani ngeyi-30 uMthandeni uzoyikhipha i-albhamu nijabule. Aniyeke nje ukusibangela isicefe. Wo, yehlisana umoya. Akho umuntu osefile manje, akho umuntu ofile. Just music inkosi yami. Fakeni emakhanda lokho lingaze nikhulume kuze kufa amafoni noma kuphela iy'mali nithenga amadatha. Relaxani. Music nje ayikho into epersonal mfowethu. Kwawona la mantombazane ngisho ungahamba uyowabuza. Lento okhuluma ngayo awayazi. Uyaphapha nje ube umuntu wesilisa. Relax abafu. Relax abafu. Uma ukuthi uMaskandi kuyakuhlula ukulandela wena uza ngenhliziyo yonke into uyithatha personal. Hayi phuma bafu hamba odlala ibhola noma uhambe olalela iy'nkondlo. Leyo nto nje ikanjalo uphume kuMaskandi mfethu. Akho Khuzani wakuxolisa la futhi akho Khuzani odelela amantombazane. So awuthi yami awube umuntu wesilisa ube insizwa uyeke kuba yilento iyona. Niyamphoxa kwayena lo Mthandeni wenu ngoba nina nivele nishaya ubuhlathi nje manithi niyamdefendela. Khuluma ubuhlathi bodwa. Kuyacaca ukuthi anivuthiwe. Ake nibuze kuma-Blue Nation ukuthi mawudefendela umculo wakho wenze njani. Hayi lento yenzayo ukuthi manje amantombazane faka axolise udlala ngey'ngane zabantu. Akho mantombazane axabene noKhuzani la. Nawo ayakwazi lokho. So relaxa nje baba. Fast iphondo noma ukhiphe ugwayi ubheme uma ukuthi kanjani uthenge 2 beers vele ziwuDisemba.